Lesigeze indaba zo-1KZN TV ufundelo samngeliswa kaNqulunga ngikumelele mbukeli sikubhekele ehamba phambili usuku namhlanje. Kuvalwe isikole kubhekisha abafundi nabazali ugaye ivote emjondolo we-ANC kanti ke kukhalwa ngesiteshi samaphoyisa eVerulam. Kumenzeke ukufunda nokufundisa kwisikole samabanga aphezulu eLwazi High School enhlangwini eNdwebo kuNingizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal lokhu kulandela ukuthi abafundi kanye nabazali bevale ithaqqa amasango alesi sikole bekhala ngokwentuleka kothisha. Lesikole sinabafundi babalelwa kwemakhulini amane kanti ke sinothisha bayisithupha kuphela kanti ke basuka ku grade 8 kuya grade 10 abanaye uthisha we-Creative Arts, isiZulu, English, Consumer Science, Economics kanye ne-Social Sciences. Labazali bathi bazoqhubeka nokuvala lesikole kuze kubeke izikhalo zabo ziyalalelwa. Akuzange kuqhubeka ukufunda nokufundisa kwisikole samabanga aphezulu eLwazi High School esenhlangwini eNdwebu okuNingizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Kulandela ukuthi abazali kanye nabafundi bevala amasanga esikole bekhala ngokushoda kothisha. Bathi abafundi bangamakhulu amane 400 kulesikole kanti othisha bayisithupha kuphela. Bathi umnyango wezemfundo wabathembisa ukubalethela othisha kusuka nyakenye kuze kube manje lutho. Namhlanje nje sivukile singabazali sazovala isikole. Ngesimo sokuthi sishodelwa othisha ingane sazifundi. Kuyaye kwenzeka ingane zivuke la zizofunda izifundo eziwuthungo ngosuku. Sicela nje i-department into ebesoyicela ukuthi sizothuma umhloli asile ku-department asicelele bandla ngenkulu inhlonipho othisha. Othisha la abakhona ngaphakathi bawu6 izingane eziwu400 which is not fair. Onginalokho ikusasa lengane silashabalala ngoba nokuthi i-stream sesiyabheda. I-stream before bekhona ucommerce kukhona uphysics kukhona ugeneral. Now azisekho lezo zifundo accounting ayisafundwa kulesikole. Kunezingane ezifunda ukuba accountant ngelinye ilanga. Kanjani iaccounting ingekho? Uthi into abayifisayo bengabazali ukuthi balethele othisha. Njengamanje siya kuma exam aJune. Izingane zasazifundile lutho. Kunzima ngempela, kunzima ngempela. Omunye umzali uthi ngeke kuqhubeke ukufunda nokufundisa kulesikole kuzokuba umnyango laleli izikhalo zabo. Sifisa ukuthi iDepartment of Education ilethe othisha ngoba abazali sebeyazithatha manje ngani bazisa kwezinye indawo khona kuzofa lesikole bese babuye bathi i-enrollment yengane incane basivala isikole asikuvumike lokho. Uthi ukhalela ikusasa labafundi ikakhulukazi abakamatikuletsheni njengoba bengazange babhale ngisho izivivinyo zangoMarch. Sishoda ngothisha abawu6 kusukela last year kwahamba othisha ababili. I-Department of Education yathi izoba replace othisha izobaletha baba ngo-April kuzoba imanje ayikazi balethe njengamanje ugrade 12 ingane azange zizezibhale ngoba othisha bekho. Siyafisa ukuthi wasivala isikole namhlanje ukuthi kuzwele kwi-Department of Education ukuthi isinake sabazali isinake sabafundi ingane zethu ziphase njenganezingane zabo ezifundayo bona ingane zabo zifunda ezikoleni eziphambili lezi emakhaya abasinaki abasifuni inhloso yabo siyabona ukuthi ubulala isikole sethu asivumi ukuthi isikole sife. Sicela iDepartment of Education ilethe othisha bafundise ingane zethu lokho nje sicela ku-Department of Education. Simo sibe kakhulu njengoba bengekho othisha abafundi abaneme ngineze ilokhu njalo. Izifundo sizitholayo aziphelele, izitream zethu zixubaxubene abafundi abaneme njengoba ubona khona istrike namhlanje. Iziko lezindaba lizamile ukuthola ukuphawula komnyango wezemfundo ngalolu daba kodwa yonke imiyaleza bebethunyelelwa yona abazange bayiphendule. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisenhlangwini. Umphakathi waseNothdale eMgungundlovu ukhala ngezingqinamba ezahlukene okubala kwakhelwa izindlu amahlathi akhulile anganakekelwa. Laba basho lokhu ngesikhathi oyilungu eliphezulu le-ANC kuzwelonke uDokotela Zweli Mkhize ehambele nomphakathi. UMkhize uthi ke ube nomhlangano ngeviki ledlule wabona kubalekile ukuthi abuye behambisana ke noMasipala uMsonduze ezophendula umphakathi. Oyilungu eliphezulu eqenjini le-ANC kuzwelonke kanye nasePhalamende uDokotela Zweli Mkhize uthi wenza isithembiso emphakathini waseNothdale ukuthi uzobuya nezinhlaka ezahlukene ukuzophendula kwizikhalo zabo. Ngibe nomhlangano ensukwini ezidlule ngahlangana nabaholi bomphakathi ku Residents Association
base bekhala ngezinto ababona ukuthi ngathi zingasukunyelwa zinakwe umkhandlu nabaholi abakhona emphakathini. Base bengicela ukuthi angize ngizozibona inkinga abahlangana nazo ngihambele lemphakathi abakhuluma ngayo. Namhlanje ke bengizele lokho ngavuma ukuthi ngizobabona ngafika ngazobheka lezi zinto abazishoyo. Kodwa mangithola la ngiyathola ukuthi inkinga lezi kahle hle zokuphatheka komphakathi ngesandla sikamasipala lapho sikhuluma khona ngeinsiza ezemphakathini ukuthi khona indawo la sixega khona. Kokuqala nje inkinga esibhekene nayo ukuthi imizi ebesikhombise yona enemjondolo eduze kwendawo ezimizi yakhiwe ngohlelo lwezitini ekuhlaleka kahle kuzona. Kodwa manje laba baseduzane ngesimo semjondolo bavele bamuka namanzi ngesikhathi kufika ikhukhula. So kugcina kunenkinga ke ukuthi fanele bakwakhela izindlu ke so befuna ukwazi ukuthi manje udaba labo liphelela kuphi. Usho kanje ngesikhathi hambele lo mphakathi kanti lo mphakathi uthi okuseqhulini izinto ngizichaza nje ngizisukumela ngizozikhuluma nomphakathi ngoba ezinye zazo ezikhona ku manifesto ka ANC ukuthi fanele sizisukumele. Kodwa into engiyibonayo la yokuthi noma uhlelo lukhona lokuthi uhulumeni unazi inhlelo kodwa kufuna sifundise abantu ukuthi basukume bazibambele amandla abo entando yeningi ukuthi anizuxakeka ngoba ukuthi anitholanga impendulo zikhona indlela zokuthi ninyakazise kuze kufike la abaphethe kahulumeni noma abaphethe kumasipala bazisukumela izinto. Thina samalunga eParliament noma isifunda noma isifundazwe noma ukuzwelonke sisesigabeni sokuthi uma kukhona into ebukeka isikhalo sisukume thina sisukumela umphakathi sihambe siyokulwa silungise ukuthi lokho nalokho kufanele ngabe kuyenzeka kwenzeke ngani fanele baphendule mabe ngaphenduli fanele sithathe inyathelo zokuthi akubhekwane nalabo abangawenza umsebenzi ofanele. Imeya Masipala umsunduzo Mzimkhulu Thebola uthi udaba lwezindlu zomphakathi wasemjondolo inkululeko selibuya enkantolo ngoba kukhona abahlali ababeliphikisa. Thina sinenhlelo zokwakhela umphakathi wase northern areas izindlu. Sinama housing units awu 280 esowakha ku South Road. Ukube asizange siphazanyiswe iqembu eliphikisayo negroup ethile ipressure group ekuthiwa yiSamrem ngabe mhlawumbe izindlu sekukhona isibalo esiphelile manje but they decided ukuya enkantolo beyosiphikisa ukuthi sakho umhlaba wamasipala umhlaba is-suitable sesiye kona wonke ama-processes. Izindabeni ze-1 KZN TV ku-Ayanda Dube ngisenodale eMgungundlovu. Kukhala-ke ngesiteshi samaphoyisa saseVerulam okunezitolo zokuthi-ke sibanjwe ngobhongwane isigebengu. Lokhu kuvele ngesikhathi iqembu le-Democratic Alliance liqhinqe ngaphandle kwamasanga lesi siteshi ukuzwakalisa izikhalazo ngokwanda kwezigameko zobugebengu ezifake ukugqekeza ukubanjwa kwenkunzi izimoto zemali nobunye-ke ubugebengu bahlukene. Amalungu eqembu i-Democratic Alliance eVerulam ayiholwa ogaqa lesobundunankulu kulesifundazwe ngaphansi kwaleli qembu babhekishe ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa sakule ndawo bekhala-ke ngokwanda ubugebengu lapha kanye nokudula izinyawo kwamaphoyisa ukuhlinzeka umphakathi ngosizo lwezokuphepha. Sekube yinto ejwayelekile ukuthi ogogo bayahlukumezwa, abantu bayaphucwa amafoni, abantu bayabulalwa and ama-case awapheli. So njenge-Democratic Alliance sithi sifuna ukwakha umbutho wamaphoyisa owesifundazwe i-KZN Police Service. Lo mbutho fanele siqinisekise ukuthi imoto banazo amafoni, ingcingo zabo ema-police stations yabanjwa nale police station leso uma usibona kusona isimo esi-right fanele silungise ama-station lawa khona. Bese-ke sithi-ke kukhona ama-technology lawo singawasebenzisa noma ama-CCTV camera kunezinto esingazisebenzisa uqinisekisa ukuthi ubugebengu siyawehlisa. Lo mbhekisho uza nje kuzokhumuleka ukuthi kuyona le ndawo kusanda kubanjwa imoto yemali kwadutshulwa izigebengu ebeyizama ukubamba inkunzi igaraji lokwethu petrol kanti ukubanjwa kwenkunzi nokugqekezwa kwemizi kudla lubi kanti-ke naso lesiteshi imbala sike sangenelwa izigebengu. Kuvele ukuthi kunombiko osanda kukhishwa abophiko lwama-Hawks olvezeke ukuthi lesiteshi sibanjwe ngobhongwane amaqembu emgulukudu ephoqa-ke amaphoyisa ukuba asebenzele zona. Le police station lesi ama-Hawks bakabafika lana bazovula i-case ngoba siyazi ukuthi ama-gang angenile lana and ibona sebehola i-police station ibona baphethe lana ba-director amaphoyisa akhona. So ama-Hawks afikile lana and bayiveza leyo but lokhu kuyinto ejwayelekile nje kuma-police station
deforestation endaweni ezihlukile noma i-mafia ye-construction noma ama-gang adayisa ama-drugs kuyinto ejwayelekile. Fanele siqede lokhu ukuthi kuba namaphoyisa a-corrupt kunamaphoyisa anenkohlakalo. Sizokwenza lokhu ngokwakho umnyango ohlukile kunamaphoyisa ohlukile nosopolitiki ozokwazi ukuhlela ama-case lapho makune-complaint for amaphoyisa. Okwamanje ne-IPID iyona esicomplaina kuyona uma kunenkinga zamaphoyisa kodwa yona-ke i-reporta kubani i-reporta kosopolitiki uminister no-president bayavikelana laba bantu so fanele sihlukanise lo mnyango lo we-IPID kuba yinto ezimisele. Isifundazwe iKwaZulu-Natal sibhekene nenkinga yobugebengu kanti nabakwaZidlodlo kabazibekile phansi njengoba kusala enkundleni izigebengu ezishiyagalolunye ebeyihlaliswe libhojozi umphakathi waseMaran Hill zibhekene ngeziqu zamehlo nabakwaZidlodlo. If you consider 140,000 people murdered in 6 years in this country, that's 2 stadiums filled with bodies. That gives you an idea of how extreme the problem is. And it's not difficult to fix. We need to do a skills audit. We need to remove the corrupt management of the South African Police Service on provincial and national level. I believe nationally the South African Police Service has become the second biggest crime cartel after the ANC. The ANC is the biggest crime cartel in South Africa, and SAPS, because of political influence, has become the second biggest one. It's not difficult to change. Izindabeni ze-1KZN TV kube uNtombi khona Mvubu ngesethekwini. Imeya kamasipala wesifunda King Cetshwayo uThamintuli wethuleke uhlelo lwentuthuko edidiyelwe kanye nesabelo mali yalo masipala esidleke imali elinganiselwa ku2 billion amarandi. uNtuli ekhuluma nabezindaba uthi kuseqhulwini ukuthi ke balungisa ingqalasizinda yamanzi ukuthuthwa kwendle kanye nokuthuthukiswa komnotho. Umasipala wesifunda King Cetshwayo ngokubambisana nomasipala uMhlathuze baba nohlelo lwentuthuko edidiyelwe IDP kanye nokwethula kwesabelo mali. Umeya kamasipala wesifunda uThamintuli uthi ke banesabelo sika2 billion amarandi wezinhlelo zokubhekana nengqalasizinda yamanzi ukuthuthwa kwendle kanye nokuthuthukiswa kwezokuvakasha. Uthi njengoba beneminyaka emibili bephethe kulemkhandlu basahlaleleke ukulungisa umonakalo weminyaka eminingi. Omasipala la sineminyaka emibili kuphela sikuwona weimali silungisa umonakalo weminyaka eminingi la khona abantu abathi uma bebona ukuthi balokhu bevota abasizakali base becela iqembu lenkatha ngevoti ukuthi kube yilona eliphetheyo. Namhlanje ke sizokhuluma ke ngeinhlelo njengoba laba nje awusomabhizinisi abasathuthuka eKing Cetshwayo besibeke isabelo esingango 30 million kuloko okwedlule esosilapha mhla ka30 nje April emthunjaneni sihambe siyothula usizo lolabacelile. Umeya waseMhlathuze nakhona ebeke iwici zokulekelela laba abangasomabhizinisi ngoba ukusebenza kwethu sifinyelela ngisho komama basemgwaqeni noba basemgwaqeni ukuyozama ukwenza ukusebenza kwabo ukuthi kuye phambili ngoba sinenkolelo ukuthi umnotho wendawo mawuthuthuka awungathuthuki kuphela ngamabhizinisi amakhulu kodwa sithuthukise nalabo abanye abasebenzisa amabhizinisi. Umphemba uthi ke basezihlelweni zokuthi labantu abanamabhizinisi kodwa bangawakhokheli amanzi bexoxisane nabo ukuze bengagcini sekugqilazeka labo abasemalokishini okuyiwona abawakhokhelayo amanzi. Kunama water losses la khona abantu abasuke beyixhumele kona ongekho emthethweni bese lawo manzi ungakwazi ukuthi ukhombe imali aphumile yasingena okhinya beza ke yona umsebenzi lona. Kwezinye isikhathi othola ukuthi abantu abanamabhizinisi ngoba bakhe endaweni zamakhosi abakhokheli kodwa amanzi bese uthola ukuthi lokho compensate abantu abakhe endaweni lakho khona bayikhokhela amanzi ngoba kuthiwa bona bahleze endaweni zasedolobheni. Ilezo nkinga lezi ezikhona kodwa esithi sixoxa nawo umphakathi phela sibonisana nawo ukuthi asikube khona ukubambisana ukuze siqinisekise ukuthi abantu abathola amanzi noma kuthiwa bahleze zabelweni benza amabhizinisi abakhokhe phela ukuze kungagcine kucinzeleka laba abahleze emadolobheni emalokishini ngenxa ukuthi bona bahleze kulezo ndawo lezo. Njengoba lolu hlelo belihlanganisa nomasipala uMhlathuze, imeya umasipala uXolani Ngwezi uthi ke ngokwenhlelo zabo baseyinhlelweni zokuthuthukisa ukuthunyelwa kwamanzi kubantu ngisho ngabe ke ugesi awukho njengoba ke kunohlelo lokucima abantu ke baqhubeke bakwazi ukuthola amanzi njengoba ke lesi sabelo sabo sihlanganisa nokuthengwa kwama generator. Sifuna ukufaka ama generator endaweni la okungenzeka ukuthi silungisa khona udaba le-sanitation noma amanzi ukuze mawugesi ungekho kodwa ama generator aqhubeke nokusebenza wona ukuze i-pumping nani iqhubeke yenzeke kulezo ndawo.
siqalile ke le project lonyaka weyimali indawo eziningi sispenda khona imali enako 38 million rand ukushintsha ama generator indawo eziningi. As a result manje ugesi ungekho lapha enseleni njengoba bekhalile abantu akusathi ugesi mawungekho bese amanzi bangabi nawo. Uma ugesi uhambile ama generator asebenza bebe namanzi. Asike sihulu kuqedolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukela indaba ze1KZN TV. Nazi ke okuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Kuvalwe isikole kubhekisha abafundi nabazali ugaye ivote emjondolo weANC kanti ke kukhalwa ngesiteshi samaphoyisa eVerulam. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheke icela uthi ke sesizoxazululeka izinkinga ezibhekene nomphakathi wasegama lakho khona seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba ke kwandiswe amaphoyisa esiteshi samaphoyisa salendawo kanjalo ke kwashintshwa nomphathi siteshi. Ucela ukusho lokhu ke ekhuluma nezikole zendaba ngesikhathi ke kuvula ngokusemthethweni isiteshi samaphoyisa egama lakhe. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uthi ukwandiswa kwamaphoyisa kanye nokushintshwa kwamphathi siteshi wamaphoyisa segama lakhe kuzodlala indima ekuhlinzekeni umphakathi ngosizo abalidingayo emaphoyiseni njengoba le ndawo ike yaduma kakhulu ngodlame. Lokhu kusho ngesikhathi evula ngokusemthethweni isiteshi samaphoyisa egama lakhe okunoseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Eminyakeni eminingi kwagcwele udlame la. Yenye indawo kwachitheka khona igazi eliningi kwalahleka impilo eningi. Sithemba ukuthi ukwakhiwa kwale police station kuzokuletha ukuthula nokuphepha komphakathi. Kade ngibona izibalo akuzona izibalo ezithi azibe zimbi njengakwezinye indawo. Kodwa kuzofanele amaphoyisa asebenze kakhulu ukuthi sifike nje sibe nendawo ku0 murder, eku0 rape. Esithembayo ukuthi lesi station ngokubambisana nomphakathi lesi station besakhiwe samaplangwe for isikhathi esiningi samaphakho salungiswa ke senziwa lesi station sibonayo salunga ngo2018 sethi ke asisithathe sizosinika umphakathi sithemba ukuthi izoqinisa ukuphepha nokuthula kanye nesecurity nje noba safe komphakathi. Owekomiti elilwa nobugebengu uthi bajabulile ukuvuselelwa kwalesi siteshi samaphoyisa kodwa beneme ngendlela esisebenza ngayo njengoba kunamacala angakaxazululeki kusuka ngo2021. Enhlizweni zethu sithokozile kakhulu ukuvula kwestation. Mfisa ukwazi ngama cases a sensitive, ama case ama murder from 2020 to 21. Kunama cases e shooting la udlame nje obelikhona kakhulu but ama families amaningi akekho at rest because akatholanga impendulo ngabantu abadutshulwayo. Omunye wekomiti elilwa nobugebengu kuWard 26 khona egama lakhe naye ukhala ngokusebenza kwamaphoyisa uthi acekela phansi umsebenzi wabo abawenza kanzima. Asilali ubusuku nasemini sisebenza indaba yomphakathi amaphara wonke njengoba ehlelana abhekwe yithini. Amaphoyisa ke asidida ngento A1 siyafika siletha umsebenzi noma silethe abantu sike sibabophile iwona amaphoyisa akulesi station le abe ajike wona atshene amaphara athi mawasibophe. Ucela uthi njengoba kushintsha umphathi station unethemba lokuthi izinto umphakathi okhala ngazo zizolunga. National Commission ubuyise uma station bekhona omunye uma station mangihamba la eSouth Africa ngikhuluma ngayo ngendlela awenza ngayo nendlela uthanda ngayo nendlela awazi ngayo umsebenzi wakhe. Uma sihambe sesibe noma station nje uhalf wabo eSouth Africa bafanele naloma station eSouth Africa ingaphila kangcono kakhulu. Amaphoyisa azoba maningi, imoto zibeningi. Esithembayo ukuthi njengoba eshilo ucommission ukuthi lamaphoyisa abezela ePhume College azokwazi ukwenza mhlawumbe ishift kube phakathi kwa8 no10 asuvalwa ke station mase kunamaphoyisa u10 ku shift. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisegama lakhe. Ungqongqoshe omnyango wezasekhaya kuleli uDokotela Aaron Motsoaledi uthi ke kuyakhathaza ukuthi la kuleli lise nabantu abazalwa bakhule bazibadluleke emhlabeni kungekho lapho bebhalise khona ngakho ke benza konke okusemandleni ukusondeza usizo lwezasekhaya ezindaweni okufinyeleleka kalula kuzo emphakathini. Motsoaledi kusho kanje ngesikhathi kuvula ngokusemthethweni ihhovisi lalomnyango enqonqotheleni yeStoli Pavilion eThekwini.
Njengemizamo yokubhekana nezikhalo zemphakathi yakuleli zokuvuka ngovivi zibamba ulayini abade emahhovisi omnyango wezasekhaya kwesinye isikhathi ibuye ilambatha ngenxa ongaluthola usizo kwethulwa ngokusemthethweni ihhovisi lalomnyango enxuxitheleni izitolo iPavilion eThekwini. Ekhuluma lapha ungqongqoshe lomnyango kuleli uvezeke ukuthi lona umnyango obaluleke kakhulu ngakho kakumele umphakathi uthwale kanzima ukufinyelela kulo. I stood up in Parliament and promised them that Home Affairs is going to expand and expand and expand the platform on which our people receive Home Affairs services. We are no longer going to rely on traditional Home Affairs office, as you can already see. We promise expansion, and that's exactly what we are doing. Ngaphandle kokuba kube nezikhungo zalomnyango, usizo olutholakala kulomnyango njengokwenza izitifiketi zokuzalwa, omazisi, izimvume zokuhambela amanye amazwe nokunye okuningi sekuyenziwa nasemabhange njengoba ke lamahhovisi esesabalana nasengxengxetheleni zezitolo. UNdunankulu waKwaZulu-Natal uthi kuyajabulisa ukucutshungulwa kodaba lokubhekelela indaba semakhaya. Ungqongqoshe uphinde wazibophezela ukuthi cha uyalibhekisisa udaba lethu laseyindaweni zasemakhaya ngoba sikhathazekile kakhulu ukuthi abantu basemakhaya basahamba amabanga amade ukuzofuna ama Home Affairs offices. Bayahlupheka abantu bakithi, baningi abantu abadala, even nabanye abafuna imisebenzi, even bafuna izipesheni abakwazi ukuzithola ngoba banabo mazisi. Manje ukuba khona kwalama office ngoba uminister usezoletha obumahamba nendlwane abaningi bazosiza manje ukuthi bafinyelele kunoma kukuphi lapho abantu bakithi bakhona. Kodwa futhi abantu akusezodinga ukuthi bagibele ngeimali ezishisiwe, uthola ukuthi uyagibela makafika la kuthiwa online baphansi ucishile ugesi, imali akade agibele ngayo yokugcina sekufanele aphinda abuyele emuva aphinda abuye futhi. Umuthwaledi uvumile ukuthi ke ikhona inkinga yobugebengu kubasebenzi balomnyango. We do have a problem of corruption in Home Affairs. The problem is that we sentence lots of people, but others, still going on because its money is tempting in Home Affairs because they are tempted by people who are not supposed to be getting those documents to get them. So this particular one was selling birth certificates to children who are not South African, who were not born here. And that's why he has been nabbed and he has been sentenced for 14 years. We're very happy about that, but I could have been happier if they were sentenced for more, so that no other Home Affairs official can do such a thing. Indabeni KZN TV, kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umholi weqembu le-Action SA KwaZulu-Natal uZwakele Mncwangu unikezele ngabaphasela ukudla kubafundi besikhungo esiqeqesha amakhono Mfolozi TVET esikhaleni. Umncwangu uthi ke usabela kuyikholo labafundi kuyibona abambhalela babika usizo lwabo kuye kulandela izinkinga zokungakhokhelwa kwabafundi isikhwama esilekelela abafundi ngezimali NSFAS. Uthi ke yize sethola ukugxekwa ngalesenzo sakhe kodwa kubalulekile kuye ukusiza abadingayo. Iqembu le-Action SA KwaZulu-Natal eliholwa umholi walo uZwakele Mncwangu lihambeleke isikhungo sokuqeqesha amakhono Mfolozi TVET sesikhaleni kulandela ukuthi ubuholi obuphethe abafundi SRC babhala incwadi lucela usizo lokuthi engenelele njengoba abafundi ke besebhekene nezinkinga ze-NSFAS. I-SRC yalana yangithinta yabeka ikhalazo zabo ukuthi banenke ukuthi uNSFAS kunabafundi abaxhasile. Basebecela ukuthi uma kukhona singawasuza ngakho ukudla at least asicela sibasize. Ngabezwa ikhalo zabo namhlanje ke ngize ngolosizaba licile kumina ukuthi bacethe ngibasize. Futhi angikusho ukuthi bachaza ukuthi bona bobuholi beEFF Strength Command. Ngase ngiyabuza ke mina ukuthi uEFF nina ixhumana nayo base bayacha sizamile iEFF kodwa ayisizanga lutho. Ngase ngithi ayinankinga ngoba ngumholi wabantu angizukubuka ipolitiki vele ngisebenza kanjalo angisondele ngizoletha usizo kubafundi. Ukugxeka kwakhe ubuholi beEFF bezama ukuvimba lolu sizo uthi ke kubamangazeke kakhulu beAction SA. Isicelo sami nje ukuthi asisondeleni kubantu sibasize mabecela usizo singabheki ipolitiki. Kumangazileke nokho ukuthi izolo sibona ama statement eqhamuka kubuholi okuthize beEFF bezama ukuthi bazosivimba ukuthi singasondeli la. Namhlanje ngakusho nje ukuthi njengeAction SA sifile la siletha ukudla kubafundi usijabulisa ukuthi abafundi bakuthasele sikulethile okusho ukuthi icontribution yethu bayibona abafundi. Umncwangu ke ugcizelela ukuthi ke njengoba bese beqalile ukuhambela Mfolozi TVET abazugcina ke la
basazoya nakwezinye indawo belethe usizo. Mina ukusiza abantu angiqali la into engiyenza njalo angisho futhi akusho eshayise nemali esinomali engikwenza ukuthi na uma ngithu isicelo ngihambe ngixhumane namasomabhizinisi ngibona abantu abangasiza besondele sisiza khona so namanje nakwezinye indawo ngizoqhubeka ngigcine khona ngoba angiqala after ngigcini la namhlanje ukusiza abantu into ekumina ipolitiki second kumina into ebalile mina ukubona umuntu wakithi esizakala. Abafundi abebeyingxenye yalolu hlelo nokuyibona abahlomule ngamaphasela okudla babonge kakhulu kwiqembu le-Action SA njoba ke bethi bese beneyinsuku abanye bengakwazi ukuya ngasethunjini. Sayibhalele EFF siyabazi singabantu abehlezi bebhizi kukhona la basiphendula khona but kukunye isikhathi ukuthola sibabona isikhathi babhizi nokuzinye izinto but ke nathi siya understand lokho ke singama leaders ukuthi isikhathi angeke kube available ngaso sonke isikhathi kukhona la assist khona kukhona futhi la abuyihlule khona assist. So ukufika kwe-Action SA kusize kakhulu because basinikeza ama-basic foods nje like impuphu, irice, yabo inyama, lokho kuzosisiza kakhulu ngokuthi sokwazi ukuthi siqhubeke izinyanga enesifasi ungakasikhokheli. Siphinde futhi sayitolo sibuya siqhubeka nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba ze1K ZNTV nazi ke obekuyizona bekuyindaba ebehamba phambili usuku namhlanje. Kuvalwe isikole kubhekisha abafundi nabazali ugaye ivote emjondolo weANC kanti ke kukhala ngesiteshi samaphoyisa eVerulam. Ake sibheke ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 19.21 cent emaqhathaniswa nedola libo 20.48 cent emaqhathaniswa neeuro libo 23.76 cent emaqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide lu 2,308.37 cent i-ounce uwolongahluzo wona u$87.0 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi Mamelodi Sundowns uRolani Mkwena ushake isifuba ngendlela iqembu lakho athi ke likhonye ngayo iEsperance Sportive the Tunis emlenzeni wokuqala wandelelo nomanqamu obusekuhambeni iSundowns ikhale ngaphansi ngegoli elilodwa eqandeni kuEsperance Sportive the Tunis eTunisia ngomgqibelo akagcinike ngalokho Mkwena njengoba ekugcizelela ukuthi iSundowns iseyingxenye yeCAF Champions League. Ukuphatha ke kweSundowns umdlalo uqala kwazi kwabuya phela ekuhambeni ikhona ukwenza Mkwena angabi nalo uvalo ngophambi ke kokwamukela Esperance ngolesihlanu eLoftus Velsford eTshwane. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Bukelekeze yagoqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangene kusasa futhi ngasikhathi esifanayo sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.